Welcome bafethu siyabingelela. Welcome to Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Awukenze njena ke if ukuthi uyaqala ukuyibona le channel. Ngicela uphushe leli button elibovu ukuze njalo masikhipha ivideo ubone ngalo selikhuphuka njengesitimela samanzi ukusho ukuthi cha siziyakhala. Imini isipoko se-TV emhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina. Namhlanje ke bafethu njengabazingeli sinihambelile safika esigodlweni. Ngizocela ugogo ophambi kwethu azethule asitshele ukuthi ugogo bani futhi sifikeleni la ekhaya namhlanje. Thokoza gogo. Siyathokoza mzukulu. Ngabe ninjani gogo wami? Siyaphila singezwa wena. Siyaphila gogo. Sithe gogo ke izolo ebusuku sisasebenza nje wasuthi usifonela gogo. Usuthi ke asike siqhamuke njengabezingeli. Ngisacela gogo for abantu abaqalayo ukubona emakhaya njengamanje ukusichazela ukuthi ungubani gogo wami ubani lo esikhuluma naye njengamanje. Ugogo uDlamini lona akayethu nomzukulu wakhe. Thokoza gogo. Yebo gogo njengamanje sifikile gogo kunosisi la o iclient lakho elihlezi eduze kwakho. Ngisacela gogo ukusilandise nje gogo for ababukayo njengamanje ukuthi kwenzakalani njengamanje ubani lo sisi oseduze kwakho indaba eseduze kwakho kwenzakalani gogo ngicela ukhulume nawe. Siyabonga ufikile usisi ezodinga usizo kumina ethi sedlale abantu abaningi manje uzodinga usizo lemali unezikweletu. Sikwazile kumsiza mina nomzukulu wami sesizakele ngikhuluma nawe nje uzobonga thokozani. Njengoba gogo ezobonga iyiphi lensebenzo omnike yona njengoba sazi ukuthi unensebenzo zokuphakamisa unensebenzo zamabhavu iyiphi lensebenzo usisi ayitholile njengoba namhlanje ezobonga? Thole insebenzo kaBhavu. Yabhavu gogo. Yebo. Njengoba ku December gogo wami ngabe lamabhavu usawakhipha gogo usawenza na? Ngiyawenza mzukulu kakhulu kuphela ngwenzi ngamasonto kuphela. Yebo gogo. Thokoza. Gogo njengoba lamabhavu ku December kunabantu njengamanje abakubukayo gogo bako East London seJozini eKobhlumfontein bafuna iyona lensebenzo. Uma ukuthi ngifuna lensebenzo yagogo Dlamini ngisacela gogo ukungichazela ngenza kanjani ngiphathani ngiyakufonela kwenziwani gogo sasicela ukhulume nathi. Siyabonga wena uthinta mina enambeni yami okanye ku WhatsApp noma uthinte umzukulu wami uma ungangitholi mina uzothola umzukulu wami wazi konke. Thokoza mzukulu. Yebo gogo. Yebo Gogo ngisacela ukukhuluma nathi gogo. Ngibona lo sisi ohleze eduze kwakho ngathi uthule uyayisaba iCamera. Ngisacela gogo nike nixoxisane naye akasitshele ukuthi mhlambe uzeleni lana noma nike nixoxisane gogo wami. Siyabonga ndodakazi ngiyakukhulula ukuthi ngakwazi ukukhuluma ubacacisele ukuthi kahle kahle la ekhaya uzokwenzani ubudingani. Thokozani. Thokoza gogo. Siyabonga. Ngize la ekhaya gogo ngokuzobonga kakhulu ngomsebenzi ongenzele wona. Makhosi. Bese ngihambile endaweni eziningi ngahluleka abantu bedlala ngami. Yes. Bengangitshela iqiniso. Ngibhuntsha ezikweletini kodwa wena gogo ukwazile ukungisiza. Ngize la ekhaya ngokuzobonga ngakho lokho akukho kuningi kodwa bandla gogo ngicathi ukuthi uzokwazi ukuthi ubambe khona lana. Ngibongile kakhulu gogo ngensebenzo ongenzele yona. Sengiphumile ezikweletini. Ngikhuluma nawe nje ngifisa ngisho nokukhala Nkosi yami. Inkulu umuntu ongenzele yona ngomkhulu kakhulu ngwenzile ukuthi ngiphume nasezikweletini. Ngisho nomndeni wami musuphumile. Umndeni wami usuphumile kumina gogo. Nkosi yami. Kusengikho kuba ngifuna la bekhona ngoba sengasenamali sengasenalutho. Nkosi yami. Bese ngigulela na umzalo beseduze kakhulu nami. Nkosi yami. Kodwa ngikwazi ukuthi ngimkhokhele kusami uphume esibedlela. Nkosi yami. Gogo ngiyabonga kwande kakhulu gogo ngiyabonga ngicela ukwazi ukuthi usize nabanye. Yazi sibaningi uDecember manje sifuna ukusiza imindeni yethu. Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu gogo kwande. Siyabonga. Ngicela nishaya izandla nishaya ithongo. Thokoza gogo. Siyabonga. Thokoza gogo. Gogo yazi into kumina ithi gogo njengoba lo sisi sizakele bengisacela gogo ukuthi abantu bokuqala abawu5 gogo abazothi babone le video kubazingeli belaphi beqiniso
ukuthi gogo ubanike lensebenzo kodwa ungababizi lelinani lela ekhaya angeke silisho ukuthi kuyimalini kodwa gogo bengiyocela ukuthi ubehlisele nabo bathole ukusizakala njengalo sisi okhona phambi kwethu gogo Thokoza. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi kubahlali uma bengangitholanga mina bayawumthola umzukulu wami. Yebo gogo. Usebenza eseqepheleni eliphezulu kakhulu umzukulu engihamba naye Thokoza. Yebo gogo. Cela nje abantu bonke baphole sebephumile ekuhluphekeni kulo December bazodla kahle uKhisimusi benemali Thokoza. Thokoza gogo singayivali ngisacela gogo usicacisele ngabe abantu noma umuntu onebhizinisi othi ufuna ukuphakama ngabe ugogo uyamphakamisa na? Siyabonga. Uma udinga ukuphakama uyaphakama la ekhaya. Asisabi ukusho ukuthi sinaso nesithwalo. Yebo gogo. Asisabi akukho esikusabayo la ekhaya. Uma unenkinga yokulahlekelwa ukhona umzukulu ngikhona mina. Yes gogo. Uma unenkinga yabathakathi ukhona umzukulu ngikhona mina. Yebo gogo. Kade uzama ungaphumeleli sizokusiza thina njengoba nimbona usisi eduze kwami ekhala inyemezimi siyabonga. Yebo gogo. Noba unanhloboni yohlupho sikhona siyasiza. Gogo namanje usabethele emzini yabantu? Kakhulu umzukulu. Yebo gogo isigubhu noma uphondo lokuphakamisa ngicela singakhulumi okwesithwalo namhlanje but ukuphakamisa gogo namanje usakwenza lokho kakhulu siyakwenza mina nomzukulu. Yebo gogo. Yes gogo kunabantu njengamanje abakubukayo lana koBloemfontein ekogoli kodwa ngingakafiki lapha ukukhipha uyakwazi gogo noma usakwenza yini namanje? Ngiyakwenza mzukulu mina nomzukulu wami. Izilwane usayikhipha namanje emzini yabantu gogo? Kakhulu umzukulu siyabethela futhi. Yes. Uyakwazi ukumbamba umthakathi ngezandla zakho ngemithi oyinikwe yimina nomzukulu wami. Yes gogo. Njengoba gogo abantu bebuyele emsebenzini kuJanuary kunabantu abafuna izikhundla kunabantu gogo abanezimpi emsebenzini ngabe umuntu onaleyo nkinga angasondela yena eduze kwakho gogo akuthinte athole usizo? Kunjalo mzukulu akeze akaphuthume impela. Yes gogo. Yes khuluma nje kunabantu ebebenenkinga bedle izimali zezitokfela kepha manje sebesizakele. Yebo gogo. Basizwe yimina basizwa umzukulu wami. Yebo. Khuluma nawe nje umzukulu wami akekho phakathi kwethu uyosiza abanye sebefonile bathi bayabonga. Ngabe gogo ile nsebenzo yasemfuleni mhlawumbe njengoba umzukulu singamficanga namhlanje? Yebo uyokwenza lo msebenzi. Yebo gogo. Ukwenza izolo ngoba ngesonto siyaphumula. Yes gogo. Yeah. Gogo kunabantu abakubukayo lana bengisacela gogo ubanike inamba otholakala kuzo gogo for umuntu odinga yona lensebenzo even though zigijima phansi la escreenini kodwa ngisacela gogo usinike inamba zakho. Ngenxa ukuthi ugogo sekhulile akazazi ngekhanda kuzokunikeza lezo abazibona lapho izona angizazi ngekhanda njengamanje. Thokoza gogo. Ngenxa ukuthi ugogo akayile esikolweni Thokozani. Gogo singakahambi njengabe sebazingeli belaphi ngisacela gogo usishare ngamazwi nje ambalwa noma amafushane for abantu abayibukayo le video njengamanje asebelilahlile ithemba gogo kodwa nakho wena ukhona ngicela gogo ubashare umyalezo omncane. Ngicela ubashare umyalezo ukuthi wena sohlupheke kakhulu ungayibulali ungalibaleki ikhaya ukhona umzukulu uzokusiza ukhona ugogo uzokusiza wena nje phuthuma nje usithinte kulezi namba yami uma ungangitholi uyamthola umzukulu ziya WhatsApp noku WhatsApp Thokozani. Thokoza gogo mina iSibokose TV emhlaba ngibona ngamehlo ngabo usuku lakho lokugcina ngiyacela ke bafethu please do share please do like ni share futhi le video njengamanje ngiyacela ke bafethu ni comment ni like nimthinte ugogo gogo sisacela ukubaleka nkosiyami njengoba sizwile ukuthi kunabantu gogo osafuna ukuthi ubahlolele uphinde ubasebenze gogo. Kunjalo mzukulu nawe uyazibonela naba begcwele eminyango makhosi. Thokoza gogo mina iSibokose TV emhlaba ngibona ngamehlo ngabo usuku lakho lokugcina qi angisekho bafethu. Thokoza gogo. Siyabonga.